okungena uJune. Kunabantu kunohlelo lwenziwa kuSikeya ngengoma la khona bakhetha khona abantu ukuthi bezokhuluma ngengoma. Lolu yahlelo bekufika lapha mangabe abantu becela ingoma zami befike betshela ukuthi cha ake nime ngaloyo. Bengifonele abahlonishwe besuke belapha ethi hey bengithi ngiyofaka ingoma yakho lapha ayikuthiwa wena usudlala kakhulu la so ke sikwazi ukuyifaka leyo ngoma. Ngiyakhumbula nje ukuthi baningi nje angifuni ukubabala ngamagama but baningi bebethola ukuthi bajikiswa kuthiwa ngeke loyo semdlala nje kakhulu. Okay, kwahamba ngizwa umculo ingoma zami ngadlalwa nani niyayazi le ngoma ngayo akazizwakala album yami kusukela nje uqala unyaka kuze kuzoshaya March April. So ngingayicomplain ngoba ngiyena nanomuntu okhonzeke nakho complain, but lokho ngifuna ukusho ngoba ngizokhulula abantu ukuthi bekhululeke yabo. Kwaya ukhozi lwaye lwasondeza uKing Zoso umfana nje insizwa isencane ebukakala igxila kakhulu la esabalala enkulu lezokuxhumana. Leyo nsizwa yafika yasebenza OKhozini ngema ngikhumbula kahle yayethula izinkulumo lezi zokuthi kwenzakalani kuMaskandi ngalo weekend, kwenzakalani lo Maskandi ngalo weekend. Le nsizwa yaye yaxoshwa OKhozini ixoshela ukuthi ifike yakhuluma ngami iyofakazi nayo. Yaxoshwa kwathiwa awukwazi ungafika ukukhuluma ngoKhuzani leli viki nangiviki ezayo futhi uzobalula izinto ezenziwa uLokhuzani uKhuzani hamba khaya. Bayixosha le nsizwa yahamba okay ngatshelwa ke mina ukuthi cha le nsizwa vele ixoshela ukuthi ifike lapha yakhuluma ngami. Okay, kudlule lapho kuze esigabeni la khona siye sashiwa umfowethu uBK Mchunu kuye ohlelweni ulela ngokuthola umacingwana. Ngiyaxolisa ukuthinta igama lakho phakathi kuye ke kwaya ngokuya lapha ohlelweni uSikeya ngengoma kwathathwa uTshatha wafakwa khona. Umphathi futhi wekhozi washo ukuthi ngeke amfake uTshatha lapha permanent ngoba uTshatha umngane kaKhuzani. Kanjani yabo bengibuza abantu bethi ubangani nomphathi station ngoba akufuna ukubona into nje esondele noKhuzani akayifuna ukuyibona. Hayi siye sizoqala iGerman to soccer lento yebhola.